phezu kwalame ingakuni nina manje sibalala le Amen. Manene ke bantu baba. Iso lami hayi lakhe. Iso lami libonile uhamba nami. Manje mawuthi iso lakhe libonile uhamba nami. Phela nguyelohamba. Hallelujah. Iso labani lami. Manje lenze njani? Libonile uhamba nami. Ake nishaya izandla ke bazalwane. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bingelele bazalwane. Bingelele uMamnkosi bazalwane. Amen. Shaya izandla bazalwane. Izandla kakhulu nabomama bonke egameni likaJesu okhumalo egameni likaJesu bantu abasha egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Nikhona bazalwane, nikhona. Haleluya, haleluya. Kunendoda eBhayibhelini bazalwane. Le ndoda yazalwa, yathuma izalwa, kwazalwa enye futhi indoda. Ayibonge Nkosi. Amen. Le ndoda yathatha into ekungeyona eyayo ngenxa yecebo likaJehova. Ayibonge Nkosi. Uma bekhula lamadoda, enye indoda ikhula iba umnqolo wokuklina ekhaya ilekelela umama wayo. Enye ikhula iba umuntu wasendle, wilderness. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ku wilderness ziningi izinto eziba khona.
Ku wilderness uhlangana namabhubesi. Ku wilderness uhlangana nezinyoka. Uhlangana nezimfene. Uhlangana nezinyoni, kube kukhala izinyoni. Ayibonge Nkosi bazalwane. Kanti ku wilderness ula ufuneka khona abantu abazoba strong. Bese kuthi lo osekhaya yena ukwazi ukupheka kamnandi. Niyazo bazalwane. Sake ubaba ke wabo uma ngabe esengaboni nasemehlweni esegugile uthi mfana gijima usho kwendala gijima uye ehlathini ngizwa ngihashukile ungitholele isilovelo. Nyamazane ke leyo bazalwane. Uma ubuya mfana wami ngizobe sengiyakubusisa. Ay aphume ngejubane kanti umama uyezwa uma umuntu omdala ekhuluma lo mfowabo onjani bazalwane omdala. Usathi ke umama komncane gijima ubambe lapha izinyane esibayeni uyihlabe masinyane bese kwenza isobho uphuthumisela ubaba wakho ngoba uthi ulambile. Mayesuka lapho uyalenza masinyane umama wakho uyamlekelela bayaqeda bayaphala bayapholisa mhlambe bayamikisa kumuntu omdala athi umuntu omdala amaye qoqode ethi qoqoqoqo athi ngena mfana wami athi baba nasi isilovelo sicelile ukuthi ngikuhlabele sona. Athi baba izwi ngabe uye yini esawuna ngoba kunamazwi esizwakala ngawo bazalwane. uNkulunkulu kunamazwi asizwa ngawo bazalwane. Asezulwini ashathi wakhala umntana wamemeza umntana. Akodizwi akulona athi sondela ngoba ngasabona emehlweni bese emthinta ngoba umfowabo omdala wayeneyiboya bazalwane edaliwe nje ukuba neyiboya. Haleluya. So thina ke bazalwane asinayiboya. Asinazi iboya lethu. Uyabona ukuthi kwakumuntu omnyama wayefana nathi ngoba engenayiboya. Omunye wayeneyiboya athi uma yemthinta ezwe iboya. Ayibonge Nkosi bazalwane. Usembethele isikhumba sami sesilwane. Uyeza ke uyamthinta ubaba wakhe. Uyambusi uyadla uma yeqeda wenzani uyambusisa. Mntanami ubusisekile ezisweni zonke. Haleluya. Uma yebuya umdala ezekhaya uyagijima uyatatazela usuyatshela ukuthi isibusiso asiphumi kabili kodwa isibusiso siba kanye. So ngifuna ukugqugquzela abazalwane ukuthi make sure ukuthi isibusiso sokuqala uyasithola. Isibusiso sokuqala kube umkhuleko ozovuka ekseni ukhuleke ngaphambi kokuba uzoze enkonzweni, ngaphambi kokuba uzoya emsebenzini, ngaphambi kokuba uzokwenza noma ngabe yini ongayenza. Kodwa thatha kuqala ini bazalwane isibusiso ngani ngokukhuleka. Once wahamba ungakhulekanga usishiyile isibusiso emuva. Uma yafika athi mntanami uJakobe ungikhohlisi. Igama elithi Jakobe lisho umkhohlisi. Lisho bazalwane umkhohlisi. Uma yesuka uJakobe uEsau athukuthele
before efika kwaLabani ufika uma endaweni ewumthombo. Uma yema endaweni ewumthombo kuqhamuka umzala wakhe umntwana kaLabani. Umzala wakhe omncane esimbiza ngokuthi ubani bazalwane, simbiza ngokuthi ubani? Rebecca. Ubani? Rebecca. Hayi malubi kodwa uRebecca unkosikazi kaJakobe. Ayibonge Nkosi. Uma ke efika emthonjeni iBhayibheli ke khona elikushoyo la. Alelisu osweleyo. Aleliswe. uJakobe kwaLabani mamnkosi awubhekele la uma eya kwaLabani. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Uma ukukhona into eyenzeka uma efika kwaLabani. Hallelujah. Uyayithola? Yebo aleliswe. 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 Uthi siqala kuGenesis 20 sifunda manje ukubonana kukaJakobe noRaheli. Yes.
bathi nje mbaya ukhuphula mhlawumbe mangabe selingene emadlini. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 29 kaGenesis unesihloko esithubani. Funda baba bakuzwa ukubonana kukaJakobe noRaheli. Ethe lokho into zokubhalisa. Ukubonana kukabani? Asho ukubonana kukabani? Nobani? noRaheli. Tshelo seceleni kwakho. Tshelo seceleni kwakho. uJakobe ubonana nobani? noRaheli. Funda ke ba. Esakhuluma nabo, uRaheli wafika nezimvu zikayise ngokuba wayezalusa. Ufika nezimvu zikayise ngoba wayenzani? Wayezalusa. Ngase ngakhumbula indaba maMnkosi la uMoses khona efika le ezweni umkhwe wakhe uJethro. Indodakazi kaJethro yafika nezimvu. Okusho ukuthi kwakuvamile kwaIsrayeli ukuthi ekhaya uma engekho umfana intombazane ithathe iposition yokuba yini bazalwane umfana. Funda ke ingakho sidinga nabantu besifazana abazoshumayela kungabi thina sodwa. Siyadinga abantu abazofaka amabhloko spiritual trouser bame la phambili bazali bazalwane bashumayele. Ngiyahluka manje. Yeah. Softly. Kill me softly. Funda ma. Wathi uJakobe ebona uRaheli, uJakobe uma ebona uRaheli indodakazi kaLabani. Indodakazi kaLabani. Ukhumbula ukuthi uLabani kwakungumalume kabani? Kabani bazalwane? Ngifuna sibe la bazalwane. Angifuni abantu abangayi-understand into yeBhayibheli. Kwakungumalume kabani? kaJakobe. Kusho ukuthi kabani? Ubani umama kaJakobe? uRibheka. Nasiya asamba. Wathi uJakobe ebona uRaheli, uJakobe uma ebona uRaheli indodakazi kaLabani uninalume. Indodakazi kaLabani uninalume anka. Nezimvu zikaLabani uninalume. Nezimvu zikaLabani umalume wakhe. uJakobe wasondela wasusa itshe emlonyeni womthombo. Kunomthombo kwakhiwa kuwo amanzi. Wafika uJakobe wasusa bazalwane itshe emlomeni womthombo. Ake siyibekise lento bazalwane. Ake sithi la kukhiwa khona kuphinde kuvalwe ngetshe. Ngiyacabanga letshe liyasinda. Walisusa. Read. Wasiphuzisa izimvu zikaLabani uninalume. Wasiza uRaheli cousin wakhe ukuphuzisa izimvu. Yebo. uJakobe wamanga uRaheli. Wase uyamanga uRaheli. Waphakamisa izwi lakhe. Wakhala. uJakobe wayesemtshela uRaheli. Miss call Miss call. Kwenzekeni bazalwane? Miss call. Sithe uJakobe wenzani? Wasusa itshe, waphuzisa izimvu. Wase wenzani bazalwane? Wanga uRaheli wamkhisa. Wasuphakamisa izwi. Wenzani? Wakhala. Yawubona khisi lo. uJakobe wayesemtshela uRaheli. Chaze bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Isathu sabazalwane. Abazalwane bayathandana ngothando lokuzalwane. Sihagane ngothando lwani bazalwane. Lokuzalwane. Ukuzwe uma umhaga umzalwane uzizwele uthando. So le mamotha yokuphuma nishobaneke nje. Haga bazalwane, uhamba nothando labazalwane.
bangcwele niyayizwa lento bangcwele uthando lwani bazalwane labazalwane kodwa ke soyichaze makuyinkonzo efana nezinye inkonzo enjengezinye inkonzo engafani nezinye inkonzo kodwa ibifana nezinye inkonzo uJakobe wayesemtshela uJakobe uRaheli ukuthi ungumfowabo ukuthi mina I am your brother kayise nokuthi kuyindodana kaRebecca wagijima watshela ubani uyise stop uma ke esefika laphiyana lokhisi wenza isimangaliso lemfuleni ngoba uthando lwa kuye lohlala luhlezi azozena ayikhabese uthando lwami uma sifika bazalwane sithi wena umoya oyingcwele ukhisa umoya oyingcwele ubamba umoya oyingcwele bese umkhisa uma ubona abantu kwezinye indawo bethi noma behlabela baze bakhale hayi bane understanding yokuthi uthando alikho noma ikuphi kodwa uthando lokumoya oyingcwele wathi umoya oyingcwele wehlela phezu kwakho uzokhala funda ukukhala ngoba ubanjwe yini moya oyingcwele ungayimisi point ungamisi any point uma eseqedile umsebenzi wakhe wokusiza uma sesidlulile emsebenzini yethu sesiqedile ngemisebenzi yethu asigijimeni bazalwane siyofuna umoya oyingcwele la ungakhona uthi sawubona umoya oyingcwele ngisa umoya oyingcwele bamba umoya oyingcwele phakathi uma usubambene nomoya oyingcwele umoya oyingcwele sekubambile ekhaya angazi into ozoyithandaza izobinjani problem bazalwane asina understanding ukuthi why singena la sazi ukuthi uma singena la bazalwane mangizela ngazi ukuthi Nkosi awuyakowa ke nifikile namuhla ngazothandaza akusho ukuthi le viki izawuhamba kahle Nkosi why ngoba ngizila ngifana nalo yamakhelwane ongazange ufuna wenze ngcono la kimi akuchalo bazalwane uma singena la bazalwane sizoyisiza sizoyikhulisa sizozondla umoya oyingcwele bazalwane kumele kube yinto ehlala phakathi kithi umoya oyingcwele uzokwazi ukusifundisa ngisho izwi umoya oyingcwele uzokwazi ukusifundisa ngisho ukuhlabela umoya oyingcwele uzokwazi ukusifundisa ngisho ukukhuluma umoya oyingcwele uzosifundisa nalokhu ya okusithekile okuyintando kaNkulunkulu by the Holy Spirit uzomazi uNkulunkulu better but if ungakabambani nayo ungakabusunani amen ngeke file next umoya uNkulunkulu bazalwane uJesu usengihamba kodwa isizathu sokuthi ngisuke la kimi ukuthi khona umuntu ozayo Yesu bazalwane uma ngingasukanga mina angeke afike lo okusho ukuthi ngokweposition umoya oyingcwele uzokwenza into endlula le ebikade yenziwa uJesu so bazalwane angazi uma esefika umoya oyingcwele uma esefika kini
umoya oyingcwele okusho ukuthi uNkulunkulu uthi ngiyashintsha just a moment nizobuya kini say after 50 days I will come back to you nizondishiya nje kancane for 50 days uma ngibuya nizobuya ke manje once ngaze nafika angisayi ukuba nesidingo sokuthi nishone ezintabeni niyongifuna khona kodwa uma ngibuya ngiyawuhlala kini athi uJesu uma nihlala kimi kanjalo uqala ngokuthi uma nina nihlala kimi kusho ukuthi intithini ke bazalwane uqala thina siye kuphi siye kuJesu siyoyifunela indawo enhliziyweni kaJesu uthi uma senihleli kimi nami ngiyawuhlala kini uma sekunjalo okusho ukuthi bazalwane akusekho ukuthi wena uwe kodwa wena usuNkulunkulu ngoba umoya kaNkulunkulu uyitholela indawo yokuhlala kwakhe ethi amen bazalwane you are so special uNkulunkulu wabheka zonke izinto uma eqeda ukudala umuntu mamncumane uma eqeda ukudala umuntu uNkulunkulu kwaba lento yakhe ebaluleke kakhulu okuumoya wakhe wawenzana umoya wakhe wawuphefumulela emntwini umuntu wasuba yini yinto ephilayo okusho ukuthi umoya oyingcwele uyangena phakathi kithi bese siba yinto enjalo bazalwane ephilayo glory to God siba yinto enjalo ephilayo umzalwane onjani ophilayo umzalwane ophilayo wenzani uyahleka ngoba unjani bazalwane uyaphila umzalwane ophilayo ukhuluma into enjani bazalwane ephilisayo ngoba unjani uyaphila ungeniwe wangena yini bazalwane uNkulunkulu uqobo lwakhe kodwa wangena ewumoya oyingcwele nginitshelile last week ngathi uNkulunkulu munye uNkulunkulu unjani bazalwane munye okusho ukuthi uNkulunkulu uma yesuka la emhlabeni eya ekhaya ezulwini uyabuya uzongena kithi kufika isikhathi eshiwo uJesu athi bheka siyeza isikhathi lapho abangikhonzayo bayongikhonza ngani bazalwane ngomoya the spirit ngoba ubonile ukuthi ispirit sinamandla uma yafika kubafundi bakhe ubathola belele kuyathandaza uthi why nilele bathi umoya uyavuma kodwa inyama injani bazalwane ibuthaka inyama ihlala ibuthaka isenze singabi seduze noNkulunkulu Jesus ayibonge inkosi bazalwane inyama ibuthaka injani ibuthaka kodwa funa bese siyadlula enyameni simkhonza ngani bazalwane ngomoya simkhonza ngani ngomoya inyama ke iyahlulwa ngoba inyama ifuna izinto zenyama umoya ufuna izinto zikamoya uthi ke uJesu bheka look ngimi ngase ngenzani uma ulizwa izwi la uma ungizwa mina wenzani uyafuna enzani ungcwela akafostwa awubizi nenkani yahlale manje moya oyingcwele ngoba sesihlangene dala umoya oyingcwele wehla niyazwa basalwane dala umoya oyingcwele wenzani wehla fana nabafundi
abafundi bakaJesu baba wethu osezulwini mawufika umbuso wakudala umbuso wehla akangitshele bazalwane niyazi ukuthi uNkulunkulu akana control la emhlabeni niyakwazi lokho as long as sisaphila uNkulunkulu akana control la emhlabeni vula mama nebezo vula izwi la njengoba siphila abantu bami uNkulunkulu akana control la emhlabeni unjani akana control la emhlabeni ngicela mama ungibhekela lapha replenish gentlemen are you okay uNkulunkulu akana control umhlaba as long as sisena kodwa umhlaba ucontrolwa yithi wenzani umhlaba ucontrolwa ayibongwe ke inkosi bazalwane hamba phela uyo apply ka teaching ungakafundeli teaching kodwa bazokuqasha yini you want it wazana ayibongwe inkosi bazalwane asithole ke mama ngokwethu ngokukaLuka sokuloka manje hambe eqaleni manje yami hambe eqaleni manje uNkulunkulu uyadala ukuthi zalalana nande ngibuse umhlaba ugcwalisa umhlaba nokubusa okusho ukuthi uNkulunkulu uyobuye contradict uma ungabusi wena kusho ukuthi uNkulunkulu uyayicontradict ngezwi lakhe okungeke kuze kwenzeke uNkulunkulu ayicontradict kudingeka wena ubuse funda manje wayesemabeka osho mama ungalitholi sel prophet la kapa kusisa khona zalana ngigcwalise chaba ngichaza lento yokuthi as long as abantu bakaNkulunkulu bese semhlabeni uNkulunkulu akana control over umhlaba yini enokucontrola ngokuthi uNkulunkulu usani phezulu umhlaba uma yedala uAdam embeke ensimini yaseEden uthi Adam akambeki ensimini yaseEden bazalwane bese umshiya namathulusi okwenzani bazalwane okusebenza kudingeka sisebenze ukushiya namathulusi okwenzani okusebenza uthi ilimele lengadi bese uyigcina okusho ukuthi kumele sicontrol lo mhlaba sibe productive thina bazalwane niyayizwa lento bazalwane angeke kube nomlingo ozovela ezulwini ukuthi uthandaze kube nemali ku bank account yamadimoni leyo bazalwane yaboma bezo prophet baqeda ku prophet so nemali ku bank account yamadimoni leyo uNkulunkulu uthi asisebenze kuzo deposit imali ku account hayi leyo ungayazi ya verse 28 niyayizwa manje talent Genesis 1 verse 28 uNkulunkulu wababusisa uNkulunkulu wenzani uNkulunkulu asibusisa manje isimple ibusisa sisayifuna abazalwane uNkulunkulu wasibusisa le njengoba basihamba abazalwane sibusisiwe senziweni bazalwane sibusisiwe ni zalanani nandi yes nigcwalise umhlaba kuba productive zalanani nandi nigcwalise umhlaba okusho ukuthi even noma ngabe yini esinayo bazalwane kumele siyenze imultiply khona bekangitshela ngemali ukuthi
angazi umfundisi wabafundisa ukuthi imali rotate. Uma ufuna yandi imali, don't keep it in your pocket. Izohlala njengoba injalo. Uma ufuna yandi imali yakho ube nemali eningi, letha imali yakho la irotate uyijidele la mnikelweni ukuthi ngizothi ngizoyandisa. Ngizokwenza ngizoyandisa. Yena nemsebenza mamotha kudingeka usebenze 2 years bangakakufanele okuncane. Hayi lokungena inyanga yonke. Ufuna uthi nje 2 years bakuthi ba. Bapha basebenza abaphakamisa izandla bazalwane. Negative manje. Hallelujah. Amen. Bamncoma letha imali la uletha umholo ufake la uthi ngifuna ukubonasa la u2. Ufuna ukubonasa emini, ngibonase nantambama. Ekseni nokuvuka ingene ibonasa, iphinde ingene futhi nasebusuku. Bonase kabili. So ukuze imali izokwanda ungayiqonqeni isebenzise ukuze yenzele bazalwane yana. Once wayiqonqela wayibeka ngeke isasebenza. Once wayigcina kuwe ngeke isasebenza. Ngeke yande izohlala njengoba injalo bazalwane injalo. Zalalani nandi ngigcwalise umhlaba. Zalalani nandi ngigcwalise yini bazalwane umhlaba. Niunqobe Bese nayo into ebalekile. Yawuzwa umhlaba unjani bazalwane? uNkulunkulu unecontrol emhlabeni. Sekuna control uNkulunkulu emhlabeni? No. Wena ngoba yenzani? Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Busani phela nazi inhlanzi zikhona. Funa zibuswe busani lena phezu kwazo. Zesebenziseni dweba inhlanzi, dayisa inhlanzi ukuze yenze imali. Sebenza. Nezinyoni zezulu. Konke nezilwanyana ezinwabiselayo. Izilwanyana konke futhi uNkulunkulu wenzeni? Busa. Abantu bayasho anizwa bazalwane. Anizwa. Emathabeni anizwa. Ningacabangi emsebenzini ukuthi ngizovuka ngemsebenzi uyabusa. Ngeke emsebenzini ubatshela ukuthi ngiyabusa. Hallelujah. Unjani? Uyabusa. Funda ma. Zala nandezeni nande nibuka umhlaba niyanqoba bese niyabusa. Niyanqoba bese niyabusa ngoba uNkulunkulu akana control kulomhlaba. Umhlaba unikethile ukuthi asiwubusa. So ukuze bazalwane sizoba ngabantu abangcono emhlabeni kudingeka senzeni bazalwane? Sisebenze sinqobe ukuze sizobusa. Ayikho miracle ezovela. Isuseni bazalwane lento yokuthi kunama miracle azovela. Kumele sisebenze kanzima ukuze sizobusa kini bazalwane umhlaba. Nathi uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yikho. uNkulunkulu ufuna sibe yikho ukuthi sisebenze. Uma isembekile entsebeni yaseKideni uthi yigcine, okusho ukuthi yigcine yenze ibe productive. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So thina bazalwane singoNkulunkulu kuphi bazalwane emhlabeni. That is why uma ngabe kudalwa umhlaba udalwa ngeyinsuku ezingakhi bazalwane eziyisithupha. Ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu uyaphumula. Okusho ukuthi uNkulunkulu uzobuya azoba in charge emva kwe-6,000 years. Uzobuya uNkulunkulu ngosuku lwesikhombisa azoba in charge forever. Uma yebuya uNkulunkulu wayabuya uJesu emhlabeni uzowakha umbuso wakhe wenkulungwane. Okusho ukuthi uzobuya for 1,000 years azobusa emhlabeni. Okwamanje
manje akekho emhlabeni bazalwane akana control over ini umhlaba angazi noma it doesn't make sense bazalwane niyabizwa yini so manje sinikiwe if ufuna ukuva weka uthola leyo bese uyocela ngomama ngiphe amandla ukuthi ngiyithole lento bazalwane ngeke uma sinomqondo ukuthi kuzozalula sizoloku sihleli bazalwane singa achieve next kodwa uNkulunkulu usiphile thina amandla ukuthi sinqobe senzeni bazalwane sinqobe siyawunqoba bazalwane ini umhlaba kunabantu elike ngizufakazi babo bazalwane bese ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nayi lento practical noma bona mhlawumbe bengeke bayazi lento kodwa thina sisuke sesiyibona ngoba kuko konke thina sibuka uNkulunkulu sibone sithi Nkosi hayi wazi wasebenza Nkosi kulomuntu uthi ubuka isarali yakhe akutshela athi mina ngifundisa umntwana ngibhadara every month ngibhadara u7,000 ngibhadara u7,000 ubuka isarali yakhe mhlawumbe ilo 7,000 vele kodwa uyakwazi ukufundisa umntwana usala namalini adlini lo thina sibuka uNkulunkulu sigoda uya nanga amaqhawe wakho nanga ini amaqhawe niyayizwa lento yokubusa uyazi ukuthi uma isarali yami futhi bazalwane ngokuphatheka kabi uma ustruggle lokuthi uyastruggle ungaphatheki kabi ukuthi uNkulunkulu uyakuthemba ukuthi hayi cha lo uyakwazi ukusebenza noma ethola okuncane kodwa uyakwazi ukuphila aphilise nabanye abantu kuye phambili ayibonge Nkosi bazalwane ngeke sibena yabona bazalwane ukusebenza kubalulekile sebenza ukuze kuzophila ukuze uzophila replenish busa usana umhlaba haleluya manje nina nifuna manje sishumayele into enifuna ukuyizwa makwazeni elithi iBhayibheli abantu ngekhathi zokugcina bayosiqoqela abashumayeli ngenxa yokubatshwa kwendlebe zabo abazalwane bafuna ushumayela into abazoyizwa yabona kungashumayela into enizoyizwa leso nto lingagcwala ibe incane lendawo ngoba kushumayela into efuneka neyizwe yezo bazalwane amen hayi ukuthi asinawo yena amandla angeke sithi lethana ama-service zonkhulelelo nifuna ukuba ngama-manager kamasipala akwenzeki bazalwane noma uma wayokhashwa kamasipala ube yimanager ungafundanga ufundela ukumanager ukuphatha umasipala uqhamuke wona so imanager hayi bazalwane ngeke kwenzeke bese sisebenzisa isingisi siyasisebenzisa he qualifies the unqualified yes qualifies unqualified let's work bazalwane uNkulunkulu uyasithemba uNkulunkulu mayekubona mama Nkosi uNkulunkulu ubona indoda akabona umfazi ubona indoda ekhulisa abantwana babo kungenzeka kube khona amadoda angakhona ukukhulisa abantwana babo kodwa wena mawungakwazi uNkulunkulu ubona indoda kuwe ayibonge Nkosi bazalwane phela omama kuningi abahleli kukho abakwazi abasifukamele kukho bazalwane omama bengahlanya kusho ukuthi kunganakala umhlaba ngoba sinezwa lezinto ezinkulu mama Nkosi athi akaqongela ubaNkosi into yokulahla haleluya akangiphinde ngisho ukuthi ubhopho mamkwethu ugwebu uzumpiko wazi kahle
Haleluya. Manje kuneyindlela esisebenzisayo ukuze sizokwenzani bazalwane? Sizophila siye phambili. So asisebenzeni bazalwane. Inyama ke bazalwane, inyama ayinasithelo kumoya. Ufuna ukugcina kulento kamoya oyingcwele ngizogcina. Ngizogcina kule. Ngoba ngesinye isikhathi nina nikhuluma ukuthi lecabanga umoya oyingcwele nisho enye into. Mina lento enisuke nisho kusuke kungasilo lento eniyicabanga. Number 1 umoya oyingcwele umuntu. Unjani? Ake siyiqale kanje. Singayi 1 umoya oyingcwele umoya. 1 umoya oyingcwele uyini? Umoya. Uma sikhuluma nomoya ke ndodakazi yami yabona lesipho sifakile sifakwa ama-champion adlalela ama-millions. Ukubhoya uzokutshela adlalela ama-millions ibizo ngani lento lezi. Boy kodwa sibiza ngani imali yase-Britain? Pounds. Babedlala lapha badlalela ama-pounds. So nawe mawugqokile lana sibona thina asiboni millionaire. Asiboni billionaire. Asiboni trillionaire. Sibona umuntu wama-trillion uma sibona wena. Hallelujah. Hallelujah. If ungayidream ngeke uyithole bazalwane. Dream it. Sebenza kanzima ukuthi uzokwenzana uzoyithola. Uzizwe ukuthi ngizoyithola. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So lento ithi ke bazalwane, uNkulunkulu once umoya oyingcwele umoya. Uma sithi umoya kusho ukuthi ngeke uzubone. Uma sithi umoya la ngoba sila ngolelini bazalwane umoya. Kodwa do you see it? No. Okusho ukuthi uNkulunkulu he's around bazalwane ula siyabona. Asimbona. Njengoba ewumoya akanawo umzimba wemvelo ofana nalona engikuwo mina njengamanje. Ngithe last week waboleka umzimba kuMaria. Waboleka inyama kuMaria. So manje umoya oyingcwele base uNkulunkulu umoya oyingcwele akanawo umzimba wenyama akabonakala. Ungacabanga ukuthi uzombona afike ephusheni ebusuku. No. Umoya, you must believe ukuthi ukholwa ini bazalwane? Umoya. Njengoba umoya akanawo umzimba wani wemvelo. Angithi okusho ukuthi into enjani umoya ayinawo umzimba wemvelo. Yingakho Jesu mayevuka kwabafundi bakhe athi akusiso isipoko. So uNkulunkulu izinto angiyazi Holy Ghost. Uyayizwa le Holy Ghost. And enye into uma ufuna umoya oyingcwele uhlale kuwo, you must get used to ayelana nezinto eziwethusayo. Ngeke uhlale kumoya oyingcwele usasaba ukubukela incwadi TV. Niyezwa bazalwane, usasaba ukubukela incwadi usaba ukuthi umoya udlala kuwe ngeke. Umoya oyingcwele awuhlali kubantu abasabayo. Ake nenze example ngababona. Awufunde Revelation ma. Ngizomtshelisa uNkulunkulu nje mawusaba beke. Yes. Wasaba ngeke. Ufunde lo kuyona uMnkosi lo kuyona usibhekele nje ungabheki kakhulu. Bheke kancane nje. Noma ungafunda Revelation 18. Belithi ngifuna verse esizosho.
ngifuna ukunitshengisa ukuthi mawusasamoya ingcwele wahlala. Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle. Uyazizwa into zasezulwini. Manje uNkulunkulu ngeke akutshengise izinto ngoba uyasaba. Uyawuza ukuthi ukuvela ngephupho ubona isilo, ubona elwandle isilwane esikhulu ukhame. Do you get me? Izwane into zasezulwini zinjani futhi? Sinezimpondo eziyishumi. Yini yona leyo basalwana? Namakhanda esikhombisa. Nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi nasemakhanda. Yini yona le? What is this? Mamota, what is this? Nasemakhanda aso kukhona amagama. Uthuthuza sonke nje usibona isilo singena wema bakaphuma ngamathayela. Iyasabela lento basalwana. Enjani? Just imagine basalwana. Nina yabona lento kamoya engcwele. Ufuna umoya engcwele kuthiwa ezulwini kunelilwane nje eyigcwele yomehlo yonke indawo. Just imagine nje trace chips uyashukumisa la avela gcwala amehlo gcwala amehlo. Kubaleka. Niyibona into kaNkulunkulu enjani bazalwane? Ithi ukuthi kancane idinga abantu abangasabi. So umoya ingcwele kaNkulunkulu akusiyo lento eniyicabanga ukuthi uzawukwehlelwa nje into eyusiza. Wehlelwa into eyusiza. Wehlelwa into esabekayo. Okudingeka wena uyamukele. Lento esabekayo yiyo leyo lento enjani bazalwane esabekayo uyamukele. Moya njani bazalwane? Oyingcwele ngeke ungasabi. Njengoba asiyavala manje. Ngifuna ukungena kule viki. Ngifuna ukufundisa nje ngoHoly Spirit. Holy Spirit. Ngoba nithi umhlabeleli vuso wakho umsebenzi libathathi kama la. Ngeke abantu bami nikwazi ukuthi babazi uma ningakho. Ngifuna ukuthi vuso wakho umsebenzi moyo ingeke phakathi kithi ukuze sizokwazi ukuthi babazi. Uyabona nje esese ungathi first team ukuthi uyabonga kuba laba bakhulayo lapha. Abanye bayahlala bona umuntu akhula ngalendlela akhula ngayo. Khona lento ayisabayo naye. Maphuma uyayisaba lento. Awuzufika la ngaphambili ukuthi ubanjwe lento uthi bazalana. Lento ukhuluma uyayisaba. Yingakho ngake ngabona umuntu ethandaza asuke nesipiti lapha ngabandawo yakholokotela uyidulu ubhekane khona lento ayisabayo ayibaleka iphindimbiza phinda isuka phinda kuyele. Awanyadala mina bazalwane aniyazi lento. Kuphuma isonto awuzwa nokuthi bekuqulwa awukazwi lutho awukathethiswa. Lento ufuna ikuthethise ithi uhleleni get up. Awuthethiswa ngomesisa kusite nawe. Isho ngamandla lento ithi sukuma. Usukuma. Usukuma sizwe sithi hayi uyaqeqebula manje uyathanda ethi mayezama kubaleke nawe hayi. Ngoba uyayibona lento ephakathi kuyinjani bazalwane? Yesaba. Ashintshe umuntu umazi. Ashintshe bakhumana umazi. Ulala naye ebedeni uthi hayi ngiyamsaba manje. Athi mayethi uzothandazela ubaleke nawe ubhekele. Akusekhona into esuke singenile. You will never be the same. Ngoba khumana ngakasho udondolo. Uma isifikile lento sikubona uhamba ugijima. Siyoshiwa nayizakwazi. Nibaleka ufikile umlimi uthi uyabaleka ubona sakwazi sidlula. Lodwa. Ayibona uNkosi bazalwane. Hallelujah.
la ayikaze ngibe isiqwiqwi ngosituzi mina lento eniyifunayo enifunela ehlele yinto ekanjalo iyakusebenzisa sithi silele ebusuku sikubula isifikile ithosa phela iyavuka uthi baba inamasa ukumemeza indoda ilele ethandaza lapha ngoba sazi ukuthi umuntu wesifazane ifikile yena niyazo basalwane kodwa yaziwa ukuthi iwumuntu ke njengoba inganawo umzimba kodwa ingini umuntu hayi mina ngayiphatha ngangisho uma ngibeka isandla hayi lokho demon lawo ngishinga phela ngithi uma ngibeka isandla uzoqhubuka inyawo usunyawo ngathi akusekho uzizwe ngathi uhambe emoyeni yiyo-ke leyo nazi ukuthi umoyengcwele bazala abanye bakhona ukuthi umoyengcwele ukuthi uzoprofetha hayi no awusebenzi ngesayide elilodwa njengoba sinawo sonke sinezinto zethu umoyengcwele osebenza ngaso kithi ayibonge kodwa kukhona-ke manqumana abafika ubonile nawe ukuthi hayi iyakubamba ngiyaqala ukubona sithoba ebesethomba utata wabomama inkosi nomazalwane ake simshayisa ngiyabonga nje ngiyasho benhliziyo ngithi baningi abashumayeli ngoba abazalwane thina niyasibona sesiyaguga sasidinga abazalwane iy'nsizwa sasidinga omama abazoba zinsizwa abazawufaka namabhluko espirit bese bayahamba kancane bayisho lento izwakala niyayizwa bazalwane uzwe ukuthi ayiyezwakala ngoba siyezwa nakhona uma ngabe kunesimo ukuthi hayi le akusesimo hayi mammoto mina ngangibamba oThemba mina oThemba babethu uma bethandaza hey yaniyadlala mina bazalwane angithi mina bazalwane khona iSunday school engake ngaba nayo mamkhulu ithi uma ikhuleka kushaking ukuthi yasheka siphume kujuluke yonke indawo lapha manje kaNkulunkulu akegcwele ukuthi sawubuza sithi sasicela abagulayo nongqondo zokuhlukela bathandaza labantwana kwafika umuntu egula zathandaza lezi ngane ngayimele ekhoneni ngathula ngathi yase ngiyathula kumela kuphela bazalwane qasho umuntu waphila uthandaza ingane bazalwane hayi abantu abadala beyibambile labantwana nize nibe namahloni nithi mhleli landini umkhulu uhlele esofeni mamnkosi uze bekhuluma olihle ngaphandle bathi baba sisesontweni ubone befika bezosilanda ukuthi akiwe emthandazweni bezosilanda hamba siyethanda ingane nangisito yamandla uNkulunkulu ehlisa amandla akhe kwengane yamoshwa yibo laba abazali bami nabo uNkulunkulu noma mnotha kwakumnandi ukukhonza kwakunjani bazalwane kumnandi ukukhonza ingane uma ifakaza uzwe ukuthi iyafakaza lena bazalwane abazalwane bekhula ngisho ezweni niyakhumbula sasifunda ngisho iBhayibheli silijabulela silenjoy ukuzofunda iBhayibheli but angisho bazalwane ngoba nivilaphi back kulolu thando laqala sasiyonwa ingane bazalwane ngolwesibili lokuphuma mama nangazi ukuthi ngolwesibili
dlulisana uzosasekameleza asambeni phela sicela usosivulela base bamthayimele futhi sicela usosivulela baba sengazi ukuthi akuyovula ngoba bafuna ukuzokwenzana abantwana hayi ukuthi bazofike bebe ingane zabo afika kumini wena babela bebe wawuzi ukuthi seyiboshekele manje uma umela khona pha bazalwane ngiyafakaza ngithulela ubufakazi kwakuneyigebele esayihlala next door igebele ezaziwayo kodwa sasithuma ingena ley'ngane zishubisa inzalo igebele uzoyikhuzana zithatha izinto kuthiwa sithelwe ngale kubuke emsebenzini bathi somnando bakuhlele bakubuza osayini warning sesakuthola lento yakho asayifuna. Haleluya haleluya inamandla lento bazana ningafuna ukuyicacela ayicacela lento inamandla. Umoya ungcwele uyingozi ngendlela yokuthi uma ukwehlele once wamisana naye yewo unto you yingakho izwi lithi othuke umoya oyingcwele akasuthethelelwa kuleli welizayo ngoba into yamazalwane unamandla. Uyayizwa le nto ayikhuluma ithi angizanga ukulethana ukuthula kodwa ngizayo ukuxabanisa bese iyabeka ithi umakoti uninazala nomakoti ithi mayingena kube khona ukuxabana bazalwane kube khona ukuxoze ngoba mayingena kuba nomehluko bazalwane ezinye izinto ziyasuka so angaqedi ngoJakoba ngithi ngizoqedela ukuthi then uma isebuye ekhaya kubo eseyohlangana nomfowabo wathi uma yefika this is the stem yesemoni yanamhlanje uma yezofika ngasekhaya kubo ufuna ukumithana noNkulunkulu kuqala ngoba bazalwane asingabi nomasonto ukuthi njalo ngesonto sesonweni ake simithane noNkulunkulu. Yebo bazalwane size la esontweni simithele nobani bazalwane noNkulunkulu. Uyazi bazalwane uthi le uJakobe uma isafika lapha sizazonqoba kuphela manje kumele ungathamanga ungathi uNkulunkulu uqokolwa ngoba bazalwane kuya uNkulunkulu siyambathi wawelisa wathatha zonke izinto ezazingamphazamisa waziwelisa. Lezo bazalwane uma ufuna ukuhamba ijeni kaNkulunkulu noNkulunkulu thatha izinto ezizokuphazamisa uziwelisele ngaphesheya okusho ukuthi khona izinto ekumele uyishiye ngoba uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe. Shiya ngakuphi bazalwane ngaphesheya wawelisa welisa inkani bazalwane yenza ukuthi singabonani noNkulunkulu ngoba sinenkani. Inkani yenza ukuthi ucabange ukuthi izwi makhuluma nawe alisho uwe lisho kumama uNkosi. Wathi kwabiwa la phambili bamkhona abantu abahleli laphansi bayabona izwi esikhuluma ukuthi lisho ubani. Sebona kodwa lephika sishiyele wena wazi ukuthi
umsebenzi yaba idlamini nama wawelisa siwelise nokubanjwa isikhathi bazana into engasebenzi useless sibenzela ngolelo lokho sisile baba kodwa so bazana ngolelo into useless ngiyabona fresh team ngimonile ngiyaphika hayi kukhona kodwa esingaphika umbuso wezulu uyafuzwa so izinto useless isibanjwa nayo ikhaya banjwa makho futhi okunye ukuqala sayide wakhanda mina sanisibamba nosapho wezeli wasibele
moyo oyingcwele uNkulunkulu moyo oyingcwele God the Holy Spirit sashiyelwa yena once moyo oyingcwele sawuswa siyoba nokuthula enhlizweni zethu. Ake siphakamise bazalwane izandla egameni lika Jesu umusa wenkosi yethu Jesu Kristu uthando nobudlelwano kamoya oyingcwele engathi kungahlala kithi